Ngantshela zinomongo, zinomongo, zinomongo lezo. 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 Kwezinja eculayo, kwezinja eculayo, hey kwezinja eculayo. Ngantshela zinomongo, zinomongo, zinomongo lezo. Kuzanile sinjane bona, ngizacala kancane lento ezenzayo. Kuzanile sinjane bona, ngizacala kancane lento ezenzayo. Kuzanile sinjane bona, ngizacala kancane lento ezenzayo. Indana magameni enhlezi nwasho, enhlezi empini ko-Facebook. Indana magameni enhlezi nwasho, enhlezi empini ko-TikTok. Indana magameni enhlezi nwasho, bafana enhlezi empini ko-Facebook. Bentini ngithi, enhlezi empini ko-Facebook. Bentini ngithi, enhlezi empini ko-TikTok. Bentini ngithi, enhlezi empini ko-Facebook. Qina myovuqi, engani wavuma. Qina tabashe qina, engani wavuma. Qina mjike qina, engani wavuma. Qina swiki qina, engani wavuma. Qina thukhwaya qina, engani wavuma. Semalangeni lo ihlehlisa kancane lo zithi sobuye sibona. Untuthwane ziyamzungweza endlini ngoba amakhosi abezezitsha luziyofica la. Umzukulwane lezendi umfana phuthuma nelele muntu udadewabo ungasashi ngudumani. Ilesithutha sinengqondo sezongena ngqondo athi silele phezulu komqondo. Yela ngqondo nenqondo igida ngoma eqhokha umlando ngenkani ekubeni ngiyazazi nezinyanga. Ulong distance intabe ukuthi umasithele unqamla ifunda uJoe to Durban. Eyothi nje usatshelwa yimi usabona sabo nomuntu ophethe isibhame ngabobulala bami. Sekunjalo amadoda selifikile la kade wasengelifuna. Ake ngiqale ngayo sithi baba ngishoyo nangcabasho. Ngithi hlukana nalamavidiyo enza ngemabhiseni yokuthi uzofuna mina lapha engishala khona. Mawufuna mina ongena ngaphandle insizweni eJosh Goholo number 55. Yena mboza bashelo obume ngathi wakhule phakela impela. Nobusomaholo hole ngathi kuthola ngotshwala bezizulu. Ubusomukudulwa phansi. Bathenge imbi le njalo wenhlabathi nobisi. Besiyenza ubusomaniki leyo yaphisha amaPakistan. Sweet. Mele uthenga imoto khona umzozithi kanjani ingane uhamba ngebhayisikili. Ngcono uma unemoto ngoba uyanivala ihlanga.
wena obusoba kudla into ezibonile nomlomo wakho omhlophe ngathi sezihlafunilwane zasendle ngisengathi ungaqhumisa amasondo mnumzana wale moto eblue ohlezi undisa ngayo kabuzoyikhokha ngani ubuyixhayekele nje nobubi ngcono ngife mina kunokuthi ngibhubhe ngiyabona uyokukhuphe kanjani nomlomo engathi inxeba ubhizi lokhu ethethathalele uthi wathathalele yena waphila kodwa uhlala endlini evalwa ngesicabha setekisi kanti yini umsebenzi walento ngoba unamoto lokuthi lana nalamateka angathi ayi bathi uyithanda ilift hlala phambili ey'motweni zabantu uyithanda imoto enganuthi wena wathatha lento sanginyanyisi lento emnyama lolu ucwenzo lumnyama yaleli ibhande okuthiwa i-bringing bese kucula kuqhaqhazela isizwe kathi kushayiswa imoto waqeda wakhipha isingitrak ebanda kanjani engathi impandla yamntu ebhosha ngisho lo waqamba mangethi uphukile kiwe eThekwini yebo majini akekho umuntu ophoqa ukuthi angacula ngasho nje ukuthi uculelani indlondlo emnyama lapho ekhona besenza ubumnyama yathi stout isithela kujele hayi kodwa ukuthi khule emculweni amagidi angomasimomoza lokhu agcina ukuphefoma ngo-2017 ekhaya washo ejimistin bephefomela isiteki sikajele ma umculi kumele uhlonile awubheka usalwa nokuqizile bahlonipha kamnandi kanjani kamnandi kanjani kamnandi kanjani thina siyahlonipha siyabhonyana sidlala ingoma eshu sela amacelo baba nokunye wakhipha ingoma ebandayo ethi vele yafa ingoma into engeke ikhiphe uyicuka akubhadi kulento neyiqhoma ngathi iyithende le-1400 bese kwenza ubuso obucobezela ngathi isiporo lokhala ngathi aninamathamba ngithimba inkuzi kwelakithi ababanawo lokakuvumi lokhu yoza kuvumo ngisho ngenkani ongakufuni lokhu akayiphoseweli ngigcoba ngamabomu nganoma ngesabelutha nginyaze themba konke ngisho kuswa ngaphathi enhlizweni ngilidela kufa mina emculweni ngithi bhala amabhalana ungibhale kubaculi abanengqondo njengebhola angithi sengishile hayi bafana bakithi inkulu kakhulu ingoma kulo nyaka uzokahla kancane ulethu umfowamkhulu uphansi elamini kanye no-JP umfowamkhulu nkosinathi utelezi phansi egubaba usigaqi umfowabheki phansi enkani uqamqayekile umfowadlamini ngakithi ebabanayo nobhilithi uVO phansi eMpumalanga kanye noThozani uma-1000 phansi eMpumalanga umaceceka umfowadube kanye nomthambisi umfowashange phansi olunje emahlabathini umsizi mncubo usayi-28 kanye nonkosethu umfowazane phansi emabhuqweni udubule umfowamba ubonga umthembiyele kansini kanye nolobonga umntamchunu phansi entanyeni olasemabhuqweni kanye nomfowabo ufanele umfowamchunu kahlancane uvuka umphindi ulakho umfowamdala osenkandla phansi kwathweni niyazwekhona sanele umfowankosi emnambini impisi engenamngani phansi kwalesethokoza umshaye esinqini nebhesini ngimbone kancane unhlahla umashiyana umfowandlamini phansi emsinga emachunwini emyudeni esigodini sasoshikishini umcebo ugezela ubala umfowandla khona phansi emsinga abamaziyo bathi usomntwana esigodini sasenkomo umqambo umfowaconco khona phansi kwelasemsinga ey'nsululwini isigodi udrop umfowalamula uhlanani umfowaxaba usowa umfowantombela undoni umfowamkhulu usikhulu umfowamkhize phansi kwelasemagidini kanye nomabuza nojika phansi kwambele incwadi dlamlenze phansi kwelakithi ebabanayo uceba umfowasikhosane phansi kwelaseqhudeni kanye nomanikiniku umfowasithole phansi kwelaseqhudeni emoto ugologo umabhiza kanye nomqamelo phansi kwelasebhekvini usiphelele umfowadlamini phansi kwelasematimatona umshefana umfowambeje phansi eflayela umlobo umfowambeje phansi kwelasedakoni kahlancane umboni ingubane emsinga kwalapho ucala lomjolo eDanaus usizwe ndamlenze emasanga namnyama kanye nommeli umfowamculi phansi kwelasemabhuqweni ummeli umfowasithole phansi emona umfowabo wasigora umsizi umfowakadebe phansi emzimkhulu uthabisa umfowamanqeleleni egquma umasalelo nedatha kanye nosizo umfowandlo ngaphansi emagidini ngoba ngesoka ngilakancane epakini ejiki ngivikelele emabhozeni ngihlaba nebhunu umandla umfowahlangane phansi kwelasebhedini ulokhu elunguza kancane umajimisi ehle kancane ebheka phansi majimisi into angayenza ngithengela isitele ehla phansi ushone phansi ngithengela isitele ubheka wami isitele ngifuseke majimisi ngingamahleleni uthini ukuyikhumbuza ibhola mahle kancane usimisele umfana webhola usinekani uzaba ibhola kuma-backings ngiphusha ngonsingo umfowabila phansi kwelasenkangeni kanye nomqhathi umfowaduma kude emalichunini phansi emadulaneni uproducer kuseyena futhi umqhathi umfowaduma kude ngibambele le ndoda
lokuthe wemfo wami shono kahle la esigingqini ngigcoba ngosongqongqo kwakhumela phansi o-150 phela mina isigingqa ngishayele wenyawo esigingqini esikhulu ngiphusha ngocetuso ukwazi uma phansi kwelasemsini kanti kwi-keyboard ngiphusha ngo-JJ kwambo Duma phansi hadi kwicocini ngiphusha ngomthwetofo kwanye umalo phansi